Ngiyabingelela kubabukeli bomkhwanyokude TV, ngiyabingelela kuma viewers wonke. King SMC lo Mr Delicious bafowethu uShoti. Ngiyabona impela ukuthi hayi elika Shoti lihamba phambili noma bekhona bathi Delicious. Abanye bathi King SMC, hayi kodwa elika Shoti yalamba phambili, abanye bathi Mashotana. Hayi kulungile bafowethu, ngikwamukela wonke njengoba ngangishilo ekuqaleni. Ya ngibingelela nje bafethu no Vusi ke no Khulekani abaphathi bomkhanya kude bafethu. Yabona ke manje ngifuna ukuzongena kwenye ke itopic. Mhlambe ake ngiqale ngikhulume ngami. Khona la ngiya khona. Uma ngikhule kwaba khona into ekuthiwa i-peer pressure. Saqala sangena ezinsangweni, sangena kogwayi, yabo, sisafunda. Hamba manje masizingena ezinsangweni manje ngithi uyabona ukuthi noma bethiwa sekuphuma isikole, makuthiwa sesihlangene kanje kubhizi kukhulunywa ngendaba yenzi. Abanye bethu bagcina beboshwa ngoba manje babegcina bentshontsha ukuthi yayingekho lento phela ngalesa sikhathi thina sikhule ukuthi uthola ukuthi ingane inikezwe imali yokukhera engangale lezi ingane namhlanje thina abazali siyinika yona. Mina manginikezwe isihlanu 50 cent for ukukhera esikoleni, bengingabuzi nanokuthi bengingashona nokuthi incane, kodwa uthola ngalesi isihlanu noma ngo 1 rand ngesihlanu ngiyalithola igunya lesihlanu, yabo. Abazali bamngani bami ngokuthi awu ikhona nje sikunikile nje lunch box, uyabo. Leyo lunch box ngizoyishiya emotweni mina, ngiyangena phakathi ngifuna ukuphatha le 50 cent ngithenga igwenya ngoba ngifuna ukuthenga nami njengezinye izingane. Uma nginikezwe 10 ngiyalithola igunya nopholoni, yabo. Menginikezwe isihlanu ngithola igunya lodwa, bakhona abangani bami lapho ngithola omunye uzongithengela upholoni, yabo. I-lunch box sengizoze ngidle ngoba sengibuyele emuva sengisemotweni ngoba ngiyishiya khona vele ngaphansi kwesihlalo emotweni, yabo. Abanye ke bethu uthothi omunye unikezwe njengokuthi njoba ngisho ukuthi mina benginezwe isihlanu ngo 50 cent. I just remember ngelinye nje ilanga ngangisafunda secondary, that is a multiracial school, yabo. Kwakunesitolo esiyi-tuck shop esingaphandle nje kwesikole, yabo. Asiqalanga njalo ngogwayi nangensanga, kwaqalwa ngebenzini, yabo. Sibhema ibenzini manje ngithi mina nginikezwe lesihlanu ngo 50 cent, mekuthiwa ke compromise khona indaba yebenzini, mina ngikwazi ukucompromise. Leyo nto bisigcina singenzani ukuthi manje sengizongena kulesi sitolo la ngitshontshe. Ayi bangivuma impela abangani bami ukuthi hayi yantshontsha leyo ngelinye ilanga kanti ngizobanjwa. Ngasinda ngoba ngabaleka, yabo. Ngendlela ngabaleka ngayo but kwaze kunzima manje ukuthi ngihambe ngiye esikoleni ngoba phela ngibonakele. Leyo nto yazagcina singena abazali. Ngifuna ukuya lana ke manje nje size studio sihamba noVusi naba abafana abancane lapha nabahleli la eThekwini, bawu 3 bagqoke iuniform yesikole, babopha insangu kanje. Sithi thina hayo isikhathi u8:30, asekho isikole singena ngo8:30. Abazali ekhaya bazi ukuthi baya esikoleni, hayi abayele esikoleni bayibhemela insangu. Bayibhema kanjalo lensangu, bayibhema ngemali yokukhera bayinikezwe abazali. Ngithi manje sesibanikezwe 50 rand ngosuku, sibanikezwe 30 rand 20 rand ngosuku. Hayi abaya esikoleni nabo sibona 3 babhema insangu and bayibopha kanje. Uyabona abanandaba ngisho nabantu abadala abadlulayo, okusho ukuthi bayazi ukuthi vele abazali baba bekho la ngalesikhathi basemsebenzini bakuphi. Now lento izoqhubeka yenzeke bebhema kanje. Nayi into engifuna ukuyiveza manje, uyabona njengoba bebhema kanje
kuze isikhathi ke manje sokuthi ngoba yabona ngithi bayabhema manje abayile esikoleni leyo nto ikutshela ukuthini automatically nawe nje uma umuntu oreasonayo nathi ngendlela esireasone ngayo mesibabona abafana abangikhuluma abafana abancane mhlawumbe bala ko 14 15 years njobe ngayile esikoleni bebhemisa ngani shuthi into abayijwayele shuthi leyo nto ithini ke ithi vele bazofail uyabona njobe faila kanje amathuba ongaqediki isikole manje maningi abasasiqedanga ngesikole manje ayisezuba khona ke le mali yokukhera bebethenga ngayo insango sebezoyithatha le nsango ngoba manje isi-addiction izobe isiyi-addiction kubona sekufuneka manje kwenziwe njani sekufuneka manje baqale benze ubugebengu bantshontshe bangigqekeze imizi yabantu benzeni leyo nto isithini ke leyo nto isibheke manje kutheni uma bengafanga baye ejele ngoba sometimes bazothi baqhekeza kanti umuntu ukhona bathi benze house breaking kanjani kanti umuntu ukhona ngaphakathi afa umuntu uma ngenzeka kanjalo bazoboshwa nansi into engifuna ukuyiveza this is very important kuyongijabulisa nanokuthi abazali abakhona abangama viewers la engathi le video bengayenza ukuthi naso lezi ingane ziyibona ziwabona ejele khona into engiyibonile mina siyazi abantu bathi lana hayi ejele kuyalalwana wara ngifuna ukunitshela ke iqiniso mina uyabona isikhathi esiningi abantu abalalwa ejele abantu abafana abancane why ungena lapha usathukile uzoboshwa labantu abadala la yabo uzothi omunye hawu ayikho yini juvenile yabona juvenile kunomuntu othothi wangena ejele eyijuvenile akhulele khona uthothi useno 30 kodwa usase juvenile uno 32 kodwa usahlala khona ejuvenile bazongifakazela abanye bakabeboshwe bayazi lento engiyikhulumayo usefika lapha manje one angithi abazali uthothi sebemdisownile ngoba ukhombisa ukungalaleli waza wayeka ngisho isikole kanjalo babona ngoba abazali phela basobe bemkhuza umuntu ngenxa yensango usuyagolosa abanye ngenxa yewunga usuyagolosa abazali bamdiso mekwaboshwa abasamvisisi kwamvisisa lapha ejele uzobe seyithatha phike lensango manje khona ke lezi insizwa ayisebenzisa leyo nto njengoba ngaye ngaqhaza khona umuntu ekuthiwa yinsanza lapha qamuka umfana omncane yabambona uthandana nogwayi unikezwa lena insango umfana yabona abheme kube mnandi ajabule emva kwalokho bamthafasa ezwa lona usezogcina ethafasa ukuthi abheme sekcreate kani manje omunye nje obokwenzeka lo uyabona umuntu loyo ubengekho kulesi sizwe esisanda kuvela kodwa uzogcina seyileso sizwe esisanda kuvela yabona usuyambona nawe usihamba etshekisa isandla yabona kanti lento yaqala kanje angiphinde nje ngiyiveze le ejele nothing for man awucanga ukuthi uzovela ubhenyiswe nje qhamuka umuntu ezokunikeza insanga ethi nayo insanga eyithengele insanga iyabiza nje ayifani nale minyaka usenjani manje useyalalwa lapha ejele usekulele ejele 8:30 ingane zibhizi ibhema insango la okubhlungu kakhulu ke ngiyakubona kade sikubona lavusi mina ngeke ngathi kwisimanga ngihamba ngaselokishini la ngihlala khona mangithi nginyuke ebridge kune lokhuzana kune ujantshi wesitimela kune bridge eyitebhisi unyuka kuzona kanje ujantshi wesitimela ngaphansi uphumele ngale mangithi ngiyanyuka ngithi hayibo ingane engangalezi kade siyibona kodwa ezamantombazana zibhema insango
hayi sidlula kuzona kanjena nje kudlula ngisho abantu abadala ngithi he lafe lihle kakhulu kusayini njalo kusayiyona ifreedom le sekukhulekwe kakhulu kwathina abazali nje ngeke phela ingane ingakheri nje esikoleni kodwa yazi the same child othi wena ngeke ingakheri esikoleni ibhizi yakuhlupha uyinikeza ngisho imali extra uthi wena uyinikeza u50 njalo ngosuku ngoba uzwe yona ithi umngani wami uphatha u50 uyazi kodwa uthi ungayinikeza u10 okukhera esikoleni ngahle esikoleni and into eyenzekala manje ezikoleni eziningi manje kuyadliwa yabo thina ngiyakhumbula nje esikhula kudala kwakudliwe primary thina high school kwangadliwa sasikubiza ngosasithi ma-R lokho kudla kwesikole yabo asaze kubizwa ngani namhlanje sibadala phela kusuke kudliwe esikoleni u10 u15 engathenga nje anele kodwa unomnikeza u50 useyasuka kasa isikoleni uhlala kanje ubhema insango uyabona nje ngathi manje ngavele kuqhamuka amaphoyisa nje avela bathela imvubu yabona ababuze nanokuthi abafaka evaleni kuphi emakini abayisemakhaya akazi laba babhenisi bafice bebhema insango ngesikhathi sesikole abekho esikoleni bahlelela ukuzini nina futhi nje nifuna ukuyidefend ingane zenu manje sikuhlupha la usulokhu uvela la ku social media la hey ngihlushwa ingane mara usitshelela ukuthi senzeni ngoba wena lengane yakho uyayivuna wena manje sikuhlupha futhi uyabuzwa izoboshwa ke iyophenduka umfazi lapha ejele ngoba izobe ingasakwazi ukuyithola lento uzobe usayinikeza imali yokukereka ayike uzobe usayinikeza imali yokukereka ejele ayisekho ke imali yokukereka ejele izobe siyithatha plensanga angithi wabona manje ayile esikoleni ihlalela insango wena uyikhiphe ukhokhelwa ngisho omalume ezinye ihanjiswa omalume ingane ezinye igibela amabhasi abazali bayabhajetsha babhajethela ukuthi ingane bakhokhe iye esikoleni ayile ihleli la esekwini edrobheni ibhema insango izobuya ekhaya hayi iphuma esikoleni awuyibuzi nanokuthi ifundeni ngoba noma ukhipha imali engaka oyikhipha awunandaba nje so lezi zinto ezikanje bafethu sikhulumelana sikhuluma ukuthi mina I'm talking from experience abantu abagcina bephenduka abafazi ejele isikhathi esiningi ibona abafana abancane yabo bahluleke ukwenza njani bahluleke ukulandela umthetho wabazali ekhaya nanokuthi uthothi umuntu vele omunye uthothi omunye umzali ke hayi ukuthi uthambile useyishaya yaze yakhathala ingane angathi phela manje seziyazi ukuthi inamalungelo uthi uzoyishaya ingane ikutshela ukuthi izokubopha awunayo i-right yokuyishaya ezikoleni kuthiwa isiyavalwa i-corporal punishment uyabona uma ngathiwa siyasuka njengabazali sike siye nje kwesike sixhumane nothisha ezikoleni kuningi esingakuzwa esingakwazi nezingane zethu ngoba yabona nje manje ihleli kanje zingayile esikoleni awuthisha bayabonja azikho esikoleni wena mzala wazi uyitshethile awunandaba futhi ngoba awusayibuzi manje uyibuye esikoleni noma uyibuzi yakugoqa ingane hayi ngibengile esikoleni wara buza phela ukuthi nifundeni nothi ngibo ukuthi nifundeni so into engizama ukuyiveza lezi zinto ezikanje bafethu uyiholele ekuthenini ingane mayisifika lapha nejele bese kwenzeke ngoba izoya ejele mayingafanga izoya ngoba lento njengoba izobe ingasenayo izosiyeka isikole ngeke usayinika manje imali yani transport ngeke usayinika manje imali transport kanjani umuntu ongasafundi uzomnikeza imali yokukhera yani umuntu ongasafundi usuyamyeka hayi sengivele yangihlula ingane kulungile ayihlale kanje izoyibonela isiyaqala iyaphuma yohlupha omakhelwane ibamba inkunzi iyagqekeza yenza yonke into automatically lo muntu usejele ngoba
kwakhona lezi insangu sokuhlanganwe ngazo kanje mina ngifuna ukukutshela ukuthi iqala lapho thothi manje seyithanda inombolo sikhuluma ngenombolo engayazi ngalensangu nangalamahunga usuyayiqala ngathi uyayithanda manje uthanda into angayazi. So thina ke as abazali South Africans, as Africans, we responsibility yethu ukuthi nathi sithi step up in terms of ingane zethu. Ngoba uyayibona lento ithanda ukuba inkinga ngempela. Yabona? We cannot just allow ukuthi kuthiwa ingane inama right kodwa ingane zibe iphuma out of hand kanje. Ibhlungu ngempela lento ubona ingane eyenza kanje umzali uyazi ukuthi uyikhiphe ingane usebenza kanzima usebenzela yona. Nazi ke izinto eziholela ukuthi umuntu azagcina yapi ejele. Mase efika ejele bafike bamthafaza lapha. Useyaphuma la useyinto ongayiunderstand nje. Ngoba mina ngifuna ukuyisho lento. Mina my belief yami ithi akekho umuntu ongalalwa umfana ongalalwa omunye umfana. Leyo nto nje ibe lula nje kuyena ayikeke unless ukuthi futhi into ayithandayo vele. Ngoba uzoyenza lapha ngoba efuna iaddiction lapha ejanolo ngibona umuntu uthothi ungene ebhemi hunga ungene ebhemi hunga uselele kanje alale ngesisu phansi yabo bamgxobela emhlane kanje ethi angazi kubhlungu emhlane kanjani akanayo manje imali yokuthenga ini le hunga athi ushawo roast. Those are the same people ubathola sebedayisa izinqa ejele. So into engizama ukuyisho ukuthi kubhlungu ngoba abazali balezi ingane benza ngakho konke okusemandleni ukuthi ingane iphumelele zikwazi ukuba nezinto zazo zibe ngoba umzali uyithatha nje ingane ayisesikoleni enikeza leyo mali yokukhera ekhokhela umalume enikeza imali ibus fare enikeza itaxi fare ufuna ingane yakhe ibe nekusasa eliqhakazile. Kodwa ke ngenxa futhi yokunganaki ngoba nathi bazali sibuye ingane siyithembe kakhulu ukuze kweqe kanti ukuyithemba kwethu kuze kweqe kuzoholela ekuthenini ingane igcina ibonja awu ngithemba kabi uma noma ngithemba kabi ubaba ngeke nje azacabanga ukuthi mina ngenza ukuthi mina ke nginenkinga ke ngoba insangu ngayibhema anengididwe nje umuntu odakwe insangu ngisho ukuthi ngimbona ngeyibhema ngizombona lo muntu udakwe insangu. What about umuntu ongakaza abheme enhlobo? Ngeke uzubona ingane izongena idakwe insangu lekuthethe iphethwe ikhanda. Wena futhi ugijima uhambe ufuna nama grandpa. Yabo. Kanti ingane idakelwe insangu nje ayiyaka ngisho esikoleni. At the end of the day isisejele lapho usuyakhala umntana amuboshiwe. Ukhaliso ubala ngoba ukube kuthiwa uyakwazi ukungena naye ngaphakathi ngabe ukhala kakhulu umbona bemthafaza la. Bemthafaza ethanda efunela yena ukuthafazwa ngoba efuna lesi sidakamizo sesimngenile. So ilezi zinto ezizama ukuyiveza njengomkhanya kude ukuthi we are building the nation. Abantu ukuze abantu bengagcini beyibona besemajele sebenza izinto ezirong emanje sebenza izinto ezi against ngisho nature itself. Lesimo sokuthi umuntu uyayiqala nje lento kancane ehlala kanje abhema insangu ngemali ayinikwa abazali. So ilokho nje ebengifuna ukukuveza ukuthi abantu mina ngibabonile abaningi abebenziwa lezi zinto enjena abantu abancane thoja abafana nje abancane uzozwa nje uyabona kunendlela abizwa ngalapha ejele umuntu oyenziwa lento othafazwa kuthiwa ingane ejele yenzwa lonto ingane ejele lokho kubone ukuthi vele kusuke umuntu osemncane lo ngeminyaka
So yilezo zinto ke ngizama ukuyiveza bafowethu ukuze sibe nathi na clarity futhi sibe na information ukuthi izinto ezikanje ziqala entweni ezikanje. Usheshe uyinqande ke nawe njengomzali. Khanya Kude TV. Subscribe, ni like and comment.